Yazi nike mshana manje. Gada la, ngiyabuya mina. Ngisobhe usawoti. Ufaka amanzi uphendule, ufaka amanzi uphendule. Uma ngabe sengithe Mshana ngicela ukuthi ufaka amanzi uphendule, ufaka amanzi kuphela. yebo. Thank you. Mshana. Make yasho nje ukushisa ubuso ngempama. Hey, makhelwane ngiyambona. Ayo hamba kanjani? Hayi sikhona la. Hayi sikhona la. Yazi ngilahlekelwe uphethe la, ukwazi umbona. Nyamboso ubani manje uphethe? Inkukhu yami le emhlophe masiba namabala amnyama la. Hayi uthi angikaze ngiyibone. Asithembe ukuthi ilahlekile hayi ukuthi intshontshiwe ngoba la fanele bashesha kabi. Lapha sebedle ngisho ukuyidla. Yabona uma uthi khona useyidlile, ebusuku ngizomthandazela ngifuna ikhale kuyena esifini njalo. Njalo. Ya njalo ngifuna ufunde isifundo sokuthi eyeke ukweba iy'nkukhu zabantu. Hayi yazi inyamboso bengidlula. Ngabhala makhelwane ngathi ngayithola injalo. Makhelwane. Hey, you my friend. Baba my friend man. Yaw, ngicabanga sasena nomngane wami, mngane wami. Buya ndoda ngicabanga ngizwe my friend. Hazi noma ngizosenkinga isingisi mfethu yazi. Isingisi akuyona inkinga kule ndawo. Inkinga ngokuthi angazi le video izobuka abantu abangakuswanga. Ngifuna ube umuntu okufika la South Africa. Mina uthi seyimile lwa la. Alright mfethu, ngisacela usawoti. Ekuseni nje uzofuna uyisi, usuzofuna usawoti. Wasoba umakhalelo wami olahlekele inkukhu yakhe. Uzonginceda usawoti? Letha imali. Oh, anginawo usawoti ushintshe. Uyimalini? 6 rand. Uyimalini? 6 rand. Oh. Ey, Eh, mfethu yazi ngikhohlewe uphelile usawoti. mfethu, ushaya uthi ukuthi usawoti awunawo sonke lesikhathi. Xa futhi ngijwayela kabi wena. Athi imali yakho lwabish. Ey bafo. Baye bethi ngakhala ifele embelekweni. Manje mina ngifuna ufele embelekweni ngizokhala la kuwena bafo. We bafo, kuyabheda kumina fana nginayo imali. Bafo angifuni imali mina. Mina ngifuna usawoti nje kuphela. Hawu, pho uma ungasho ngani? Manje awusho usebenzani ngawo? Kanti usawoti wenziwani bafo? Ngibuza ukuthi uzophekani ngawo. Nawo noma unawo usawoti sala. Hayi, angiwusebenzisi kwawona. Ewu, eh kusho ukuthi kumbi ukudla kwakho. Pho ngibuzelani pho uma ukuthi nawo nawo usawoti? Ukwazi ukuthi uzobilisa inyama kodwa uma uzopheka amazambane, cha, ngiyabonga. Hayi awume. Nayi i-iPhone yami la ithi qwingi. Usibheke la. Walo osengikhumbulayo manje. Ishi. Oh. Nakho. Oh hayi ke bafo ngicabanga ukuthi usuyizile nawe i-VN. Sacela ukubaleka nezalo. Oh mana manje uyaphike bafo. Hayi, ngikhiphe nje. Oh hayi asithembe ukuthi uzokhipha la nje ungagcini usufika endlini. Asafika mfowethu wakho. Lokho. Wenzani? Hawu, awukazi wena ubona abahlala phesheya ukuthi bekhona abantu abafuna ukukhuluma bayicishe i-TV. Bese uthi lo ungafuni icishwe yona. Bese i-remote ibeka phezu kwetafula. Kuzobe njalo. Hayi, angazi ke phela nami. Mshana uhambe kanjani ke? Angikutholanga umthondo namabele. Mshana yini ongayitholanga ngesitolo? Umthondo namabele. Ubani obethume Mina ngithe hamba uyothenga umthombo wamabele. Umthombo wamabele. Ayi lento ngitshela yona. Uyisimali yami. Malume, ngibona inyambosi imali. Ya mshana, ingoba ungadli inyambosi. Ngiyakwazi lokho. Umbuzo wami uthi ufuna ngale. Phela mshana, unyambose uthena umuntu odle inkukhu yakhe uzomthandazela. Khona inkukhu yakhe izokhala esiswini njalo. So mina-ke mshana njengomalume wakho bengeke ngiyiyeke inkukhu sengize ngayipheka. So azife ngamvuyi. Oh, ukuze nakuyena izokhala esiswini. Nakho-ke mshana nje injalo bambalana uyonikeza bani unyambosi. Amafeja afeje. Izinto ikhala kahle uyadlala wena. Ipunu mesuli ziphi ipunu bo? Amafeja afeje. Izinto ikhala kahle uyadlala. Ey, akusibo ubumnandi benkukhu lobu. Awu. Nanyamboza ubungadli inkukhu yini la? Ubudla inkomo yini? Yona mfana, ngiyababaza la ukuthi indlela emnandi ba indlela emnandi ngakhona ngathi akuyona inkukhu le. Oh. Kodwa ubungasho ukuthi indlela emnandi ngakhona wathi akusiyona inkukhu. Ngizomshaya. Cha, kodwa Nyamboze uqinisile. Yehle isiphundu. It's going through the bag mfana. Angiyithandi ke lento yenza ngesiNgisi. Njengonyamboza ayikho yinhle. Ngizomshaya nalo. Wenyamboza usho. Le nkukhu yakho ethambe kanje. Uyithathaphi? Ngoba phela ngathi esilungu kodwa kwesiZulu. Uyifida ngempela. Awutshele mina. Ungangitsheli ukuthi uphethe lesimudla la. Mesulu uphethe lesimudla la. Yazi Nyamboze ngiyangixaka mina ngoba uthi ngingakutsheli kodwa futhi ufuna ngikutshele. Ukusho ukuthi uphethe lesimudla la. Madoda uphethe lesimudla la. Awusho ngempela Nyamboza, ubumfidani uphethe. Uphethe mina bengimfida amaxoxo. Hayi bo Nyamboze mfethu. Nyamboze udlisa udoti. Hayi bufethu uthini?